Uyingane zakwethu ake nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama ngumsizi. Sekushaqise abaningi abalaleli ngeindaba ke zokudlula komsakazi woKhozi FM, indaba ke zokudlula komsakazi woKhozi FM uNondumiso Shazi obenza kuhlelo lwezingane ivumelana noma ivumelana abantwana bezekimi. Shona emva kokuhlaselwa ke ikhanda lezi ndaba zithinta abantu abaningi kulezo kuxhumana sebeqalile bayakhuluma ke ngazo. Nangomunye ethi ke washo ukhehlelezi kushubile ke oKhozi. Nangomunye ethi kwakubi ke kodwa ayiwanda uKhozi FM alukhiphi ingane indaba njoba ke isilana. Nangomunye ethi ke siyohle sibabaza ngokushona ke kwabasebenzi oKhozini kushuthi kumhlolo sekhaya ziyaphela ke izingane zabantu alisukunyelwe ke lolu daba. May his soul rest in peace. Ngizofisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Sihlangana lapha kwi-comment section. Ungakhohlwa ucindezela usubscribe uthola zonke izinto esiyiposta kuyona le channel.